Ukhozi umaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyu egcwele emizibini nemafini icula ingoma emnandi eyahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele ngwamukele kwesinye isiqephu esimnandi sokhozi FM TV. Gama lami nguNeliswa Ngwakacele. Namhlanje sivakashele eMnini Sports Ground eMgababa la khona kune Presidential District Development Model imbizo la khona umongameli uCyril Ramaphosa efike qathatha ebantwini ezoyizwela izikhalazo ezivela kubantu ukuze uhulumeni ezokwazi ukuthi alekelele ngezindlela ezahlukahlukene khona nongqongqoshe neminyango eyahlukahlukene yahulumeni la khona abantu bezofaka khona izikhalazo uhulumeni ukwazi khona ukuthi ufake isandla sokhuluma ke nongqongqoshe abahlukahlukene neziphathimandla neminyango ekhona yonke lana sikwazi ukuza kubona ukuthi engabe balindeleni sizwe nakubantu ukuthi bona ikuphi abakulindele ikuphi abakhala ngakho asambeni siyobona ukuthi kwenzakalani. Ngimelana nongqongqoshe wezokuxhumana Minister of Communications and Digital Technology uMnomzane uSoli Malazi. Sikubingelele sikwamukele kuKhozi FM TV. Siyabonga ukuba nawe namhlanje. Mhlambe nje ukuza kuwena ikuphi enifisa ukukuthola kumphakathi njengoba nize kona namhlanje. Ngicela ngokubonga isikhathi le unginike sona Neliswa nokubulisa ababukeli boUkhozi FM. Namhlanje into esifuna ukuyithola kahle ukuzwa directly from abahlali bala ukuthi izikhalo zabo ze service delivery sime kanjani so that sikwazi ukwa addressa lawa ama challenges because ngesikhathi esiningi uzothola ukuthi abahlali baya kuma councilor ba complaina khona because aba councilor abantu la bahlala duzane but ezo zinkinga zikhulu for ama councillors because ezinye sihambisana ne national government ezinye sihambisana ne provincial government even nalezi sihambisana ne national government se affecta ama state owned institutions afana nabo post office le iphansi kwami kwa communications or ipost bank so that
sibanikeza ama solutions because for ukuthi idemocracy yethu isebenze kahle kufuneka thina njengengqongqosho lezi in charge of departments sikwazi uku-accounta and si-account in public njengoba sizoba senza namhlanje. And okusibili kufuneka ukuthi siyazise abantu bethu ngendlela right yokuhambisa ama service delivery channels wabo, because sometimes uzothola ukuthi umuntu ukhalaza nge clinic to a council, whereas i-clinics isihambisana nento zempilo, uyabona, and sifuna nokukhombisa ngalendlela i-government isebenzisana ngakhona from local, provincial to national. Mhlawumbe izifiso zenu ezumnyango wezokuxhumana ezweni lonke nje la eNingizimu Afrika kulonyaka zithini? Mina into engenza ukuthi ngingalali ebusuku indlela zokucabanga ukuthi singa-connecta abantu bala eSouth Africa kanjani. I-internet access ayikho emakhaya, ayikho especially kuabantu abadala. So mina into engifuna ukuthi labantu bawo 15 million bangana access to internet, sibanikeze i-internet, right? So sizoba si-connecta i-free Wi-Fi spots to ezikolweni, ezibhedlela nasema police station, and again nakuma traditional authorities, because siyazi ukuthi thina abanye sibuye emakhaya, la sibuye emakhaya khona kunama traditional authorities and kumele si-connect wona lawo so that abahlali bakwazi uku-connecta ku-internet. Ungqongqoshe siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Bonga mina. Eduze kwami kume ungqongqoshe wezolimo, Minister of Agriculture and Rural Development, ungqongqoshe uThembeni Kamadlopha Mthethwa. Ungqongqoshe ngikubingelele sikwamukele ku Khosi FM TV. Siyabonga kakhulu kuba nawe namhlanje. Ngibingelele nababukeli be Khosi FM TV. Silana emphakathini wasemnini, mhlambe nje njengongqongqoshe wezolimo, ikuphi olindele ukukuthola kumphakathi walana njengoba nifikile? Umuntu mangabe ezelani sizolalela inkinga zabantu, kodwa nje ngisho ngilele ngiyazi ukuthi bazofike bekhale ngokungabikho kwamanzi, ugesi, inkinga yemigwaqo, ukungaqasheki. Ilokho okuyinkinga yabantu abaningi la eKZN. Mhlambe kukhona okuseyinhlelweni ukusiza ukuvala lezo ikhala ezikhona. Engxoxweni esibenazo izolo nongqongqoshe bonke abakazwe lonke no president sikwazi lethina njenge ngesishayamthetho kwaZulu Natal icabinet ukuthi sisho ukuthi nazi ingqinamba esibhekana nazo, bazohamba ke bayohlela bebone ukuthi sebangasiza kanjani. Kodwa phezukwaloko esisikushilo besifisa nokuthi umphakathi nawo uyisholo ukuze sikwazi ukuba sibe khona i-intervention uma imbizo yenzeke kanje. Abantu bakuleyo ndawo bayahlomula ngoba upresident usuka sayizwele yena, kwesinye isikhathi angaredirecta imali ayilethe kuleyo ndawo ngoba usuke abantu sebekhale kumuntu wokugcina. Mhlambe khona izinhlelo kwezolimo noma nje isimo sezolimo la kwaZulu Natal sihamba kanjani? Isimo sezolimo kwaZulu Natal sihamba kahle kakhulu. Njengamanje sibhizi sinikeza abantu imbewu, siyabalimela abafuna ukulinyelwa. Siyazi ke especially iTheku linabo kanti khona abanye bebethi kwezinye indawo koMbumbulu balimele, kodwa sesikhiphe amathimba ukuthi abahambi bayolungisa labo gandaganda ukuze abantu bakwazi ukulinyelwa. Bese siba nohlelo lokwa one home one garden, lokho kwenza ukuthi sinikeze abantu nje imbewu balime. Siyabona nje ubuka lemizi angiboni ngadi la, kodwa siyabaqoquzela abantu ukuthi noma ngabe indawo encane kangakanani, kwesisikhathi ngisho ithayi lemoto eselisebenzile uyakwazi ukulibeka uthela umhlabathi utshale. Sifisa ukubenze njalo ngoba abantu bakithi kuyabonakala ukuthi endaweni zezolimo, endabeni yezolimo basesemuva kakhulu. Mhlambe nje kubakhuthaza abantu abasemakhaya ngoba ngiyabona ukuthi mawusekhaya unesikhala sakho, mhlambe uyakwazi ukusukuma ukuzenzela lezo zinto. Bathola kanjani usizo kulezi inhlelo ezahlukahlukene noma ulwazi lokuthi bengasizakala kanjani balitholaphi? Okwamanje sisiphumile nje siyamemezela iward neward iallocateelwe umeluleki wezolimo, kodwa kukhona futhi amahhovisi ethu kuwo wonke ama-district. Singafisa ukuthi bathintane nabeluleki, baphinde bathintane namakhansela abasize ukuthi kutholakalaphi, ngoba ziba khona imbewu ezincane zokuthi bakwazi ukulimela nje ukuthi bakwazi ukuphila. Ziyatholakala lapha emnyangweni wezolimo. Ngqongqoshe siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga nami. Sibonge.
Maqabane wonke. Ngicela ukubingelela upresident wethu, bingelela nomkhandlu wonke namakhosi. Mina nguLindiwe. Wadlamini ngiphuma eMlazi ku Ward 78. Kubaba uMnomiya. Ngizela mayelana nama reports asihlezi siwafaka kubaba ukhansela. Ukhansela wethu siyawafaka ama reports. Sinenkinga yemizi oforum abasemanzini ubusika nehlobo. Ukhansela wethu siyamtshela athi udlulisela phambili inkinga yakhe uthene naye into angayenza ngaphandle kokuthi umasipala mayingenzi lutho ayakazi ukuthi uzokwenzani. Okwesibili inkinga esinayo umfula ongenele emzini abantu imizi yaphela kwaze kwaba ukuthi ene basele bengenamizi bahlala Dengwane. Abanye babhidlikelwa imvula kwaze kwashona umuntu umntwana omncane umasipala awenza ngalutho namanje sisahleli silinde material. Siyacela ukuthi umasipala mawusize, sicela uphinde ungenelele uze kaEle ezimangweni. Ubugebengu buningi, abantu bangena ngo2 ekseni bakahlela icapha. Asinenkinga yomuntu ukuthi ene order izinsimbi masithi siyahamba so report Asibonge sibingelele wonke umuntu okhona ngokwe protocol. Miss Noma Rashia Caluza, a teacher and a leader of a union, the South African Democratic Teachers Union. La, we want to present izinto eziyi-2. Eyokuqala ukuthi sila ngoba i-theme nayo iyasimema ithi kube ngabikho umuntu ozoshiyeka ngasemva. We want to say our schools must not be left behind. And we are talking about the schools of the working class children that today as we speak here they've not received the financial allocations or norms and standards, and they are no fee paying schools. Uma ngabe ke kuthiwa imfundo izoba mahala and imfundo ilona tools that can be used to empower and develop abantu laba bala kwaZulu Natal, uma ngabe ama norms and standards engakhokhwanga kuzofundwa kanjani. Si raise ke lento knowing very well ukuthi isilwane esikhulu esisibeka la sikhona are these austerity measures, the budget cuts, and then we are asking this question: if you cut the budget yawa education but in the constitution you still declare it as a basic human right, kuzoyiwaphi? Okwesibili, njengoba siku 2024 just celebrated democracy to 30 years. Part of what the constitution says is that it does recognize the injustices of the past. And we are saying, if we are committed to that, why, President, are you taking back those 2 clauses of the Bella Bill? Because those two clauses are meant to address some of the injustices as well as the inequalities esizibonayo ziqhubeka. Akuqashwe ama security ezikolweni, othisha bayarojwa bayakhuthuzwa. Akuqashwe ama clerk, umasipala akehlisa ugesi, indlela achacha ngayo izikolo ukuze kwazi baqhubekwe. Uma ngabe inga-addresswa lento, it's gonna be difficult ukubhala ama internal examinations. From here, we go back to the picket line until all these demands are met, and we call for the respect of the authorities. If Bella Bill has been signed, and we are shocked and disappointed that someone decided to abandon that ceremony. And no one will call for a discipline, Gutina, no respect, Gutina, if you can't respect the office and the person that appointed you. Thank you.
eduze kwami kume omunye umuntu ongumhlali walana mangabeka kanjalo kodwa uvela kuyo le ndawo iciko esilazi kakhulu uThizozo. Ngikubingelele bhuti wami sikwamukele. Ngifisa ukuzwa kuwe nje nizizwa ninjani imbizo izangasekhaya kulokhu mhlambe kuphe nikulindele ukubona kubahlonishwa abafikile namhlanje. No, sijabula kakhulu ukuthi upresident decide ukuthi lembizo ayilethe la eMgababa ngoba maningi ama issues njengoba umuntu ethi akeze njengomhlali afisa ukwa-raise kupresident. Mhlambe nje uma singaqala sithi ngesikhathi kuba nama floods namanje abantu basahleli kolindela abakakhelwa izindlu kwayilona leli ground esikulona njengamanje siyafisa ukuthi njengesizwe sala emathulweni ukuthi li-upgrade leli ground libe sezingeni eliphezulu. Siyafisa ukuthi intuthuko laphana eBish eMgababa ibe khona ngoba kuzokhumuleka ukuthi abantu or isizwe sasemathulweni la eMgababa eMnini sasuswa eThekwini obungakwazi ke wena ukuthi njengoba kukhona iTheku kwakuyithina sasihlala eThekwini sasuswa eThekwini salethwa ngala ukuze kwakhiwe iTheku njengoba lingaka. Siyafisa ukuthi i-development le yenzeke eThekwini yenzeke nalana eMgababa. Kahle kahle thina la eMgababa fana ngabe ngisho umuntu ekhala unyakaza lonke iTheku ngoba ithina senze ukuthi iTheku libe nje yani. Mhlambe ke ngeke ngikhulume njengomuntu oyiciko khona yini ikhalazo zamaciko engase ivele kuba kuhulumeni noma ke kubantu abazomela abezobuciko. Yes, ngasesidini lobuciko imboni since nje sisuka kwi-COVID-19 ayikaze isukume and ke okusiphatha kabakhulu ukuthi before ugovernment lo ubuzenza imbizo la ebeqashwa khona amaciko ngokuhlukana kwawo thina uSAFSA organization amaciko thina safika nento yokuthi amaciko uma ngabe eqashiwe into ze government awakhokhele direct. Thina safika nokuthi amaciko uma ngabe eqashwa akuqashwe wonke ama different genres kungastikwa kwi-genre eyodwa. So siyafisa ukuthi uhulumeni njengoba ukhona la uhambe nawo umphako ukuthi amaciko alese KZN njengamanje i-industry siyibona ishona phansi, sibona imicimbi ingasaxhaswa. Siyafisa uhulumeni ayixhase imicimbi njengomgababa New Year's picnic ibuye iKZN ibuyele kuleya vibrant lebiyona before kube busy nje eKZN ngapha nangapha. Njengamanje silungiselela ifestive, siyafisa ukuthi uma sifika kwifestive bonke abantu bakwazi ukuthi bajabule abantu baqhubeke nokuvakashela indawo zangakithi ezifana nomgababa ngoba siyalekelela kwi-tourist abantu abenza ama-events. So siyafisa ukuthi uhulumeni asixhase. Siyathemba ukuthi ikhalo izozwakala. Ngibonge kakhulu. Okunye sikufisayo ukuthi indawo zase-South mangibala nje once wadlula eGaleria ayisekho imall. Siyafisa ukuthi uhulumeni enze imall ezoba la eSouth. Siyafisa ukuthi uhulumeni akhe isibhedlela esoba la eSouth. Siyafisa ukuthi uhulumeni akhe FET college. Izona izinto ezibaleke kakhulu ezidingakayo ezikwazi nokuthi ezithuthukise umphakathi wangakithi okuzoveza namathuba umsebenzi umphakathi wangakithi waseMnini. Sibonge kakhulu. Siyathemba ukuthi ikhalo izozwakala kuhulumeni. Siyabonga. Ngikubona kubaluleke kakhulu ukuthi zize lana izinto ezifana njengembizo ngoba sinenkinga lana sadilikelwa imizi laphayana njengamanje sathathwa sabekwa eAdams sihleli laphaya eAdams sibona kuthulekile kungenzeki lutho sadikela ngezikhukhula zika 2022 sashiya imfuyo zethu lana emizini yabantu sashiya yonke into. Sijabule kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi sitholane nomongameli ukuze sikwazi ukuthula izikhalazo zethu ngoba manje sinenkinga imfuyo yethu ifile esishilo okuyiyona esiphanta ngayo impilo ngoba asisebenzi ingane zethu azisebenzi sixakekile. Sijabule kakhulu nje impela ukuthi umongameli afike la khona sizokwazi ukwethula izikhalazo zethu. Mina ngutholakele Ngcobo ngihlala khona la eMgababa. Nami ngiyakuthakasela inkulumo yasisi uNombuso Mbhele ukuthi sijabulile ukuthi nifike kweni mhlambe kuzoba khona ushintsho endaweni ngampela izingane zethu ayisebenzi nasi sihlele ekhaya nabanye abadilikelwa njobe echaza nje usisi bebehlala eAdams kuyimanje impahla zabo zikhishelwe eminyango.
Sicabanga njengoba nifikile sicabanga ukuthi bazolithola usizo laba abadilikelwayo. Siyabonga. Duze kwami ngimeduze kaMnumzana uSimphiwe Ngcobo, Regional Operations Manager walana eSABC. Ngifisa ukuzwa nje sikubingelele sikwamukele ubumqokwa bezinto ezifana njengembizo emphakathini nanendima edlalwa imsakazo yemphakathi, commercial radio media nje space nesikanje. No, ngiyabonga kakhulu. Kubalekile ukuthi into ezinjengembizo zibe khona ukuze abaholi njenganamhlanje bekunomongameli ukuthi azozwa ukhoma ukuthi iziphi izinkinga abantu base South Africa ababhekene nazo. Bese qhamuka thina ke njengomsakazeli nje uSABC ukuthi labo abangakwazi ukuthi bayifikele la ukuthi bazohlangana ngqo nomongameli abakwazi ukuthi imiyalezo nayo bayizwe bese emakhaya kungaba ngemsakazo njengokhozi FM noma babuke kumabona kude eindabeni nako SABC Plus. So kubalekile ukuthi ke nalezi zinto lezi abalaleli abazizwile ukuthi abanye bakhale ngazo abangahlali ke nabo phansi ke nabo abazi raise nabo kubaholi babo abasebenza eduze kwabo. Futhi ngikhuthaze njengoba besho ukuthi ubuyele ku-SABC Plus angazi noma i-app yakho usuyi-downloadile nasi isikhathi sokuthi uyi-download sibonge kakhulu. Ezibekiwe ngakho ke ngiyacela sonke sisukume ngenhlonipho samukele umongameli wezwe ubaba uCyril Ramaphosa ukuba khulume nathi. Halala President Ramaphosa, halala. Halala President Ramaphosa, halala. Siyabonga. Amandla. Phambili nohulumeni phambili. Phambili nohulumeni phambili. Ngiyabonga sanibonani. Dumelang. Absheni. Absheni. Hayi kwangathi aniyibambi kahle le. Ndimasiyari. Ya niyayibamba kancane nje, niyayinkantshela. Ngiyabonga kini nonke. Ngiqale ngokubonga uDeputy Minister uZikalala no-MEC wethu Nkosi Buthelezi no-Dr. Buthelezi. Mbingelele uMinister wethu weCOGTA. Mina ngiyayivame ngithi uma abantu bethanda ukukhuluma uma isikhulumi sila sibalinde baqede qha baqede leyo conference sithule sonke baze baqede bathi mabaqedile sizawuqhubeka ke. So kule khona ngizawuthula ke nami sithule sonke simamele nina nize niqede leyo conference yenu. Nithi maniqedile ke ngizawuqhubeka ngiye phambili. So ngicela ke lonke ke qedani leyo conference ngizawuthula. Ya kwangathi ivaliwe leyo conference. Sifanele ukuthi sihloniphane ngoba uma wena unikwa ithuba lokuthi ukhulume uyathanda ukuthi bonke abantu bakumamele. Nami njengoba kumela ngiyathanda ukuthi ningimamele futhi nifanele ngoba ngupresident wenu. So ngifuna ke ningimamele kahle.
ngithanda ke ukubingelela uminister weCOGTA uminister Hlabisa, ngibingelele nepremier yethu yalapha KZN uPremier Ntuli, bingelele isihlalo samakhosi lapha eKZN Nkosi Shinga nalabo abanye abahamba naye abasebenza naye abasebenza at national level, Deputy Chair we National House of Traditional and Khoisan Leaders uNkosi Mavuso nawo wonke amakhosi alapha ngibe nethuba lokuthi ngibabingelele before we started this meeting. So I had the opportunity to meet them and pay our collective respects to them. Ngibingelele all ministers and deputy ministers. Kuyinjabulo enkulu la kithi ukuthi namhlanje kulembizo noba sibe nama technical challenges wama speaker wethu kodwa sinama ministers nama deputy ministers from the government of national unity baningana abakhona la. We have the biggest collection of our ministers and deputy ministers from the national government. Mbonge futhi ukuthi uPremier naye uze nama MECs wakhe abakhona lapha. Mbonge futhi uMeya wethu nosodolophu wethu uCouncillor Cyril Xaba. Mbonge futhi onke ama-councillors alapha. Mbonge futhi bakhona leaders from business who are also here amongst us. We often want all the key role players to be amongst us umasibamba imbizo. So kuyinjabulo enkulu kimi ukuthi today we also have leaders from business. But I'm also particularly pleased that we also have leaders and members of trade unions bakhona la phakathi kwethu and baveze imbuzo ethize which we will address. Ngibonge futhi a number of non-governmental organizations that are here as well. So lembizo lena, much as we had technical difficulties, it is a well-represented imbizo. Ngiyanibonga ke ninabantu bala eThekwini ukuthi already you are having in the 7th administration the very first imbizo, but one of the best imbizos we have had because kugcwele abantu abangaka. Ngiyabonga ukuba khona kwenu lapha. Yebo ningazishayela izandla futhi ngoba you are well represented in this imbizo. Ngithanda uqala ngokuthi ngibize ongqongqoshe before ngiphawula lapho nalapho kwezinye izinto ezibalulekile esifana ukuthi sikwazi ukuthi sinitshele ngazo. Ngithanda ukubiza ongqongqoshe of a number of departments at national level ukuthi bakwazi ukuthi baphendule eminye imbuzo ebekwe lapha. Kodwa ngizoqala ngoPremier wethu. uPremier uye wakwazi ukuthi amamele kahle imibuzo
eqondane nezinto abazisebenzayo lapha eKZN. Ngizobiza yena of course zikhona izinto ezithize afanele ukuthi ake aphawule kuzo lapho nalapho. And umeya wethu naye ngizambiza, but ngizambiza on specific issues at a later stage. Premier Ntuli, ngicela nje ukuthi ubambe lapho nalapho kulezi zinto ezivezwe lapha, uphinde futhi ubeke naloko okunye bowuzokubeka before i-mic isihluka. Ngiyathemba ukuthi le ya mic iyasebenza manje. Le yami iyasebenza. Le ka president iyasebenza. Angazi ke ukuthi le ka premier iyasebenza na. Ake uyizame. Siyathokoza kakhulu kumhlonishwa umongameli ebese ngimbingelelile ekuqaleni ngikhuleka emakhosini aseNdlunkulu njengoba ngikhulekile ekuqaleni uminister wakaKhokta nominister in the office of the president umhlonishwa umeya walapha eThekwini nomhlonishwa ngqongqoshe bakazwelonke namaphini abo nongqongqoshe bakwaZulu Natal bonke no DG nabasebenzi bonke abakhona kanye nomphakathi wonke okhona abefundisi nabo ngiyababingelela Mhlonishwa umongameli ngizophawula nje okuthatha kuphela bese angazi ke oMEC mawukuthi bafisa nabo babone ngazi ukuthi ngiyanyalate kakhulu ukuthi upresident yothini kuloko. Ngizophawula udaba loqala lobugebengu. Ukhona uminister wamaphoyisa. Kodwa as the province sine role to play odabeni lobugebengu. Ingakho sinomnyango waka community safety and liaising. Okuhle kakhulu cishe ukubambisana okhona umnyango kazwelonke nesifundazwe neTheku njengoba sesayine nesivumelwano. Ngiyethemba ukuthi niyoba ofakazi ukuthi imizamo yokulwa nobugebengu kwaZulu Natal ibukeka ngazi ukuthi amaphoyisa anyusile ukusebenza kwawo. Igebengu is either zingene edokisini noma ingene emgodini leze suke idubula amaphoyisa. Manje ke sizama ngayo yonke indlela kodwa into esemqoka kakhulu ukuthi sengathi ngaloko kushayela amaphoyisa ihlombe nathi sibambe lethi iqhaza ukuba la kunobugebengu khona sibike. Ngiyazi ukuthi uminister wamaphoyisa uzokuphendula okuqondene nomnyango wakhe ngqo, kodwa ezingeni lethu njengesifundazwe ukuthi sonke asisukumeni sithi emphakathini lahlala khona siyahlangana siyabambisana ukubambisana namaphoyisa ukuze siqede ubugebengu. Kubaleke kakhulu ukuthi la kuvela khona ithuba lokuveza izikhalazo imbono yahlukahlukene evela emphakathini uthi umphakathi usukume uye khona okuyinto esiyibonile la namhlanje emnini kwi-presidential imbizo. Siyathemba ukuthi nawe embukele ekhaya ukwazile ukuthi uhlomule ubone iminyango eyahlukahlukene khona okwaziyo ukuthi usukume uyongqongqoza kuyona mawukuthi khona izikhalazo onazo. Igama lami nguNeliswa Cele, asiphinde na kanjani ihlangane kwesinye isiqephu soKhozi FM TV.